Isaiah chapter 43 verse 18 and 19. Isaiah chapter 43 verse 18 and 19. Afunde ofunda kahle. Amen. Ningakhumbuli izinto zakuqala, ningazindli ngezindaba zasendulo. Bhekani ngiyakwenza okusha, kuyakuqhamuka manje, angithi niyakwazi na? Yebo, ngiyakwenza indlela ehlane nemifula kwahlongasibi. Amen. Uphethe lesiNgisi. Thank you very much. Mama. Do not remember the former things. Do not remember the former things, or ponder the things of the past. Listen carefully. I'm about to do a new thing. Now it will spring forth. Will you be aware of it? I will even put a road in the wilderness, rivers in the desert. uNkulunkulu makafundise, makabusise ukufundwa kwemibhalo yakhe engcwele. Ibandla lithi amen. Amen. Singahlala phansi. Bhekani ngiyakwenza okusha, kuyakuqhamuka manje, angithi niyakwazi na? Yebo, ngiyakwenza indlela ehlane nemifula kwahlongasibi. Ngithanda ukuqala ngokuthi ngithi sonke njengoba sikhona la nabangekho la, uNkulunkulu usithanda sonke. Angithi siyezwana, bazalwane? Lithi iBhayibheli, uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa, ukuba yilowo nayilowo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Ngifuna sisahamba nawe wazi ukuthi each and every time uNkulunkulu i-attention yakhe is on us as individuals. Angithi siyezwana, bazalwane? Don't miss ukuthi uNkulunkulu wants to do yourself better. uNkulunkulu ufuna ukwenza wena ube kahle. Noma ngabe kuthiwa siyahamba sibaningi, siyahlangana, kodwa ukwazi ukuthi i-attention yakhe, it's on you as individual. Njalo uma ngabe ekhuluma, kuyakuba kuhle ukuthi before into uyabela abaningi, uqale uzabele wena, ukuze khona uzokwazi ukuthi mase ubabela abaningi, bakwazi ukuthi bakwazi ukuyibona nakuwena. Ngithi siyezwana, bazalwane? Ningizwe kahle mangithi uNkulunkulu uyasithanda sonke, abakhona la kanye nabangekho. Ngithi mzwile, bazalwane? That's the truth that will never change at any time, at any day. That is why mangabe sifunda uJohn 3 verse 16, uthi walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa, ukuthi uNkulunkulu each and every person ohlangana naye on earth, you must always know that God loves him, God loves her. In spite of what you can say, but you must know ukuthi uNkulunkulu uyamthanda. Nisizwana, bazalwane? So if uNkulunkulu emthanda, therefore nawe uphoqelekile ukuthi umthande. Let's make sure that to love one another, it mustn't be a struggle. Akungabi ukulwa ukuthandana kwethu, more especially mangabe sizithola sisendaweni eyodwa, ngoba sinolunye uxanduva noma sinomunye umthwalo wokuthanda even nalaba abangekho kanye. nathi endaweni esikuyo. Angithi sezwana bazalwane? And ukubathanda kwethu kufanele kususelwe entweni ethi uNkulunkulu usithanda sonke. Let me go back to this scripture. La sifunde khona iBhayibheli lisinikeza izinto ezingaphezulu kwezimbili. Angiqale kulena engezansi. UNkulunkulu uthi bhekani ngiyakwenza okusha. Uma nje sithatha lokho nje kuphela. Bheka ngiyakwenza okusha. Hey amazwi amahle namnandi kangaka. And I so wish each and every one of us not to miss these words. Mangithi ngifisa sengathi yilona ilo wethu angamisishi these words. I mean that. Because uNkulunkulu uma esho lokho kusuke kusho ukuthi uyazi ukuthi uzokwenza kanjani over your life. Angithi siyezwana bazalwane. Bheka ngiyakwenza okusha. Each and every time mangabe sifundisa abanye bamuzwa there and there uNkulunkulu. And I thank God for those ones. But ngiyafisa ukwazisa ukuthi noma ngabe ungezwanga kahle manje, but we are telling you that at all cost uNkulunkulu has a responsibility to whisper in our ears and say, behold, I am doing a new thing. Uma ngabe uNkulunkulu esho njalo over your ears, you must know ukuthi there is something that you have to do yourself before angenza okusha in your life. You need to be ready for lokho kusha. Angithi siyezwana bazalwane? Lento ye readiness yinto eyenziwa yithi ukulungela ukubamba izinto ezintsha uNkulunkulu asihlelela zona. UNkulunkulu akanabo abantu abathile abahlelelayo, kube khona abathile angabahleleli. Inkinga yethu asimlaleli uma esho. And then uma simzwile, we don't make ourselves ready for the new things. Angikuphinde. Asizilungiseleli ukuba sikwazi ukumumatha izinto ezintsha. Ukungazilungiseleli kwethu kwenza ukuthi kube sengathi akazenzi izinto ezintsha. Kanti akunjalo, kungenxa yokuthi uma semzwile ethi bheka ngiyakukwenza okusha empilweni yakho, sekufanele wena uma ukuzwa lokho bese uthi kambe mina ngilindeleke ukuba ngenzeni. Niyangizwa bazalwane? One, let's go to the upper verse. And these are the scriptures. Lithi leli elingaphezulu, ningakhumbuli izinto zakuqala. Oh, let me ngangigcizelela. Ngisuthi ngiqale ngezansi angithi. Lithi leli elingaphezulu verse 18. This is what you have to do uma ngabe you are serious about what I'm about to do in your life. Please do not remember the former things. Abantu they don't take that very serious. Whereas it's very serious if you want to grow in the Lord. UNkulunkulu awukhuli nge-experience. I-experience eyabantu abeza ngemva kwakho. Angithi niyangizwa bazalwane? The experience is not yours. Eyabantu abeza ngemva kwakho ukuthi mabekutshela ukuthi hey naku ngifikana nokuthi ubese uthi wena hey ngidlulile lapho ngidlule kanje kanje kanje. Angithi siyezwana bazalwane? But the experience is not yours because the new things do not require your experience. New things require your faith. Angithi siyezwana bazalwane? Abantu abakhumbula izinto zakuqala baba nenkinga yokubamba izinto ezintsha uNkulunkulu azenzayo. Therefore, uma ngabe ufisa ukuthi ukwazi ukubamba lokhu okusha kulethayo, remember one thing: you must always forget about what happened before. Angiphinde lo. Uma ufisa ukubamba uNkulunkulu akulungisela kona okusha, asho njalo uMpostoli Paul athi kunye engikwenzayo, ngikhohlwa okungasemuva ngizelulele kokungaphambili. I-challenge noma inselelo yethu ukuthi singakwazi ukufinyelela ey'ntweni uNkulunkulu ezintsha asibekele zona ukuba sisadikadikwa ezingemuva. Please, when you hear these words, when God says unto you, I am about to do a new thing in your life, make the spaces right for you to delete everything that was in your mind before. Niyangizwa bazalwane? Niyangizwa bazalwane? Ngoba uma kukhona izinto zakuqala ezintsha azingeni. Angiphinde lo. Futhi nabaningi bethu bayazi ukuthi ezinye izinto ukuziphikise ngenxa yesipiliyoni. Uthi ayikaze yenzeke into ethile ngalolu hlobo. Nginamanga bazalwane? Kusho wena uphikisa izinto zikaNkulunkulu uyiphikise ngesipiliyoni. But I'm telling you, all those abavamise ukuphikisa izinto zikaNkulunkulu ngesipiliyoni abafinyelele entweni ezintsha. I just imagine uma ngabe kuthiwa abantu emshadweni waseKhana laseGalile they thought about imbiza abazofaka kuzo amanzi, and also they thought about what they needed at that particular time. I think they started to have a struggle, i-struggle esithi lezi imbiza siyazazi thina, lezi imbiza ezokugezela. Angithi siyezwana abazalwane? Abese yayibuza ukuthi ey'mbizeni zokugezela, how come that ungaqhamuka iwayini esilidingayo? But guess what? They forgot about umsebenzi wey'mbiza abafaka kuzo amanzi, but they stretched themselves to what God is saying at that particular time. That is why after that, out of izimbiza zokugezela, they got iwayini abathi labe limnandi kunalo lonke abake baliphuza. Yini eyenza ukuthi bafinyelele kulona? It's just because they forgot that lezi mbiza bekuyimbiza zani esifaka kuzo amanzi. Angithi siyezwana bazalwane? When you do not not forget the past, you will have a challenge of receiving new things. Yabona izinto ezenza siphikise uNkulunkulu, siphikise ukukhuluma kwakhe, siphikise yonke into noma singaphikisanga ngomlomo, imicabango yethu. Ukhona abanye abantu bathi, "Eh mfundisi, angiyi phambili." Angithi ngilalele bazalwane. Athi angiyi phambili. Kunalokho anganoma nake nabezwa, ngizibona ngihlehla. Angaze nibezwa bazalwane basho njalo. Bathi ngizibona ngihlehla. Athi angiyi phambili, ngizibona ngihlehla, ngiyabona ukuthi abesesho ke beka ngendlela yakhe angabeka ngayo. No, it's not about that. I-challenge iyi-one ithi awusiyena umuntu okhohlwa izinto zakuqala. Elithi iBhayibheli uma babeke bacabanga ngeGibithe abaphuma kulo babeyozithola bekulo. Angithi siyezwana bazalwane? Only when you do not forget about the things of the past, izinto zakuqala, kuba nzima ukufinyelela ezintweni ezintsha uNkulunkulu akulungiselele zona. I so wish la ekhaya nakubo bonke abalalele, your desire can be, "God, I am ready to receive the new things." Ngikulungele ukwamukela izinto ezinjani bazalwane? Ezintsha. Ukwamukela izinto ezintsha kuyalungelwa. Kuyalungelwa, akudinge umthandazo, kuyalungelwa. Ngiyangizwa bazalwane? Uyazilungisa ulungele ukwamukela izinto ezintsha. Indlela yokuqala yokuzilungiselela ukwamukela izinto ezintsha ukuthi ususa ezakudala. You empty your mind, because most of the time uma zifika izinto ezintsha zizoqale zifike emqondweni. Uma umqondo wakho ufumaniseke ukuthi ugcwele izinto ezintsha, kubi lula ukuthi zingene. Uma zike zangakwazi ukungena in your spiritual realm, ziyabambeka up until you deal with yourselves ekutheni the former things must be the former things. Hallelujah. Abanye abantu bake bayibuza ukuthi yini eyenza ukuthi umuntu angabi nawo amagqubu. Ingenxa yokuthi uyazitshela ukuthi ngeke akwazi ukubamba okusha uma ebamba okudala. As long as kukhona okubambile, lesandla obambe ngaso yile sandla vele esidinga ukuthi ubambe ngaso okusha. Angithi siyezwana bazalwane? Ngeke kuthelwe ngenye indlela. As long as you are holding something, it means that you are going to miss the new things. And namhlanje ekuseni I just want to tell you, make yourself a good favor. Hallelujah. Think about the new things that God wants to do for in your life. Stretch yourself to the new things. But do yourself a favor. Forget about the former things. Ngathi kwabanye, whether they are good or they are bad, they are the same. When you stick on something that is good, it was in that level. It means that you won't go to that level. Because in that level, there is another thing which is good for that level. Remember, we need to run away from the things of saying there are best things. No, they are good for the level. But in that level, you need to pass to another level. You will find something else which is better than that one, but in another level. Like it says, one bazalwane. But uma unga-release le, angeke uyithole leya. Ngiyangizwa bazalwane? Learn to release things so that you will be able to get new things from the Lord. Getting new things from the Lord requires you to have isandla sokubamba. Uyabona uNkulunkulu akekho in the business of building or of creating or of making more hands. No, no, he's not in that business. Niyangizwa bazalwane? But he's in the business of making sure that he makes new things for our lives. Therefore, it's upon you to make yourself ready. Uzenze ukulungele ukubamba izinto ezintsha. Uyabona nje ngeke ngicabanga ukuthi all the time mangabe ucabanga ukuthi we mina mabathi ye we mina usho ukuthi ucabanga indawo kuyona. Angithi siyezwana bazalwane? Yabona mangabe so mangabe sokufuna ukuyibamba into entsha ngempela uvele uyiyeke indawo kuyona. Uvele ushintshe indawo kuyona uyenze umhlaba. Angithi siyezwana bazalwane? Because by faith ukwazi ukususa into la ikhona uyilethe la ukhona bese yona iyakususa la ukhona ikusa la ikhona. Angithi ngizwa bazalwane? Kodwa uma usolwane njalo ukhuluma u-entertainer isimo sakho okuthi ngenye indlela ufuna ukukhohlwa yiso, as a result uzongakwazi ukubamba into entsha uNkulunkulu akulungisele yona. But you must know at all times uNkulunkulu has new things asilungiselele wena. Niyangizwa bazalwane? Be ready for the new things. Kulungele ukubamba izinto ezintsha. Ukujwayela uNkulunkulu, ukujwayela inkonzo, ukujwayela abazalwane, ukujwayela usuwazi konke wasenkonzweni, it might be good, but isilungiselele ukubamba izinto uNkulunkulu azenzela your life. Uthi verse 18 as I'm about to move. Ningazindli ngezindaba zasendulo. Don't keep on meditating upon the things that have already passed. Angithi siyezwana bazalwane? Niyangizwa bazalwane? Don't do that. Don't consider them. Ungalenzi iphutha ukuthi uzithole sowugrindana nento eseyingaphambili. No! Look at what God is about to do in your life, and then you start to stretch your life unto that. Angithi siyazwana bazalwane? Ngiyakuthanda abantwana ba-Israyeli babengakaze bafike eKhenani, kodwa babazi nje into enye ukuthi iKhenani kukhona uju kanye nobisi. Angithi siyazwana bazalwane? Ababelangazelela uju nobisi balifica, kodwa ababehamba bebuye badideke badawuthe endleleni, bafela endleleni. Abakwazanga ukulifica, kodwa kukhona abalifica. Angithi siyazwana bazalwane? And I pray that you be the one okwaziyo ukufinyelela kulokhu uNkulunkulu amlungisele khona. And ikubiza ukuthi wena you become disciplined. In life you don't take things for granted. In life you don't walk with your friends. No, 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 you don't know ukuthi yini bona abalungiselwa yona entsha. It's better mangabe nihlangane nihlangane senixoxa nithi look at what God has done for me. Angithi siyezwana bazalwane? Buka nje ukuthi uNkulunkulu ungenzeleni. Naye aveza athi buka nje ukuthi uNkulunkulu ungenzeleni. Nomunye, that is powerful. La nonke manihlangana niletha ubufakazi. Akufanele nje kuphela inyanga ningahlangani niletha ubufakazi nangabangani. Vela nihlukane. Athi omunye ngisawufuna uNkulunkulu, athi nomunye ngisawufuna uNkulunkulu, athi nomunye ngisawufuna uNkulunkulu. Ngoba nihlangana fanele nilethe ubufakazi komunye nomunye uthi look at what the Lord has done for me. Angithi siyezwana bazalwane? Amen. Abantu bezinto zakudala bayavamisa ukuthi uthi noma uletha ubufakazi, bagcina ubufakazi bakho bebenza into yanto. But all of us, I'm sure, singaba nendlela yokuletha ubufakazi. Uma ngase kuthiwa uNkulunkulu mangabe ethi bheka ngizokwenza okusha empilweni yakho, and you make sure you become ready for that. And I'm sure iBhayibheli lisifundisa amakerubi namaserafi amane ethi njena uyingcwele, uyingcwele, uyingcwele. Angithi sezwana bazalwane? Kodwa khona indlela ekahle abayichaza ngayo, bathi njena uma ethi uyingcwele, yabona, athi uma ethi eshona phansi, athi avumbuka avumbuke eseyenye inhlobo uNkulunkulu, okuthi esenze okusha, bavele bamemeze kakhulu bathi uyingcwele. Okuthi uNkulunkulu njalo uma umbheka akabi into efanayo all the time, even up to your life. Angeke avume ukuthi ube ndawonye. Ngiyakizwa bazalwane. Leli culo elithi ungithatha la angibeke la kufanele ligcine lingasabi nje umlolozelo, kodwa kube yinto eyenzakalayo. Ngizothi kuwena, yini ebamba lokho? Ukukhumbula izinto zakuqala. Uvela athi uNkulunkulu athi ufuna ukuphakamisa, athi ufuna ukubamba, athi ukunyusela endaweni ethe dundu, ukwawuvezela izinto ezintsha. Utholakala ukuthi wena usazindla ngezinto zakudala, utholakala ukuthi wena usazigxilise ngezinto zakudala. Niyangizwa bazalwane? Don't do that, it's destructive towards your prosperity. Alibonge igama lenkosi. You see, that is why uma ufunda u2 Corinthians chapter 5 verse 17, lithi uma ukuKristu uyisidalwa esisha. Ngiyezwa bazalwane? Ukuthi uma ngabe sewuyisidalwa esisha, you are ready for the new. Hawu, abantu abaficene noKristu kahle bangaletha ubufakazi obumangalisayo la, bakutshela nezinto ezenzakalayo ey'mpilweni zabo. Ake uzikhumbule nje ngesikhathi usanda kusindiswa, usanda kuhlukana nezinto, usanda kuhlangana, usanda kushintsha indawo yokuhlala, uyohlala kuKristu, ukuthi kwenzakalani kuwena. Kwabenze njalo ngempela, practically bayokunikeza ubufakazi ukuthi uNkulunkulu ngambona enza ukuthi, ngambona enza ukuthi, ngambona enza ukuthi, ngambona enza ukuthi. Angithi siyezwana bazalwane? Amen. Ngambona enza ukuthi, ngoba ukushintsha kwakho indawo yokuhlala ube kuKristu bekukwenza ukuthi ube mshasha. Angithi siyezwana bazalwane? Ungabe saba yilo muntu akade uyena. Izinto zonke zakudala zedlula, bheka kwavela ezintsha, and ezintsha zakwenza waba ready for izinto uNkulunkulu azenzayo upon your life. Angithi siyezwana bazalwane? But ufuna uyithathe le nto ukuthi it needs you, idinga wena to make a decision, ayidingi umthandazo. Yabona, uma usuka nje uya kuKristu, it's your decision uthi namhlanje ngikhathele ukuhlala la ngihleli khona. Size sikhule namaculo sithi thutha la wakhe khona, suke sisho ukuthi suka, suka wena. Yabona, suke sithi niyangizwa bazalwane? Sisuke sithi thatha i-decision usuke wena, ngoba uma usahloli la uhleli khona uzolokhu uphila ngezinto zakudala. As a result, ezintsha uNkulunkulu azenzayo, you will never see them, you will never taste them. But for you to see them and taste them, Move from where you were before. Ube kuKristu. Amen. Romans chapter 12 verse 2. But you start from verse 1. Ningalingisi lelizwe kodwa niguqulwe isimo ngokwenziwa ibentsha ingqondo yenu. That is why I was saying lento uNkulunkulu afuna ukuyenza in your life, make sure that your mind is ready. uNkulunkulu kukhona into afuna ukuyenza entsha empilweni yakho, kodwa ukhiyo uwe u-entertaina kakhulu izinto ezidlulile. As a result, ezintsha ekufanele ngabe ziyafika azina space. Njengoba zingena space nje, you live up until you die on the old things. But when you want to decide correctly, forget about them. Niyangizwa bazalwane? Forget the former things, because there are things whom God is ready to do in your life. Uzathi before ngivale uthi into engizoyenza kuwena ile ukuthi noma ngabe kuthiwa usehlane, kodwa ngizoyakha indlela. Ngiyangizwa bazalwane? Angisho mina ukuthi uzodlula ehlane, ngisho ukuthi noma ngabe kuthiwa usehlane, kodwa uthi uzoyakha indlela. Uthi noma ngabe usendaweni la kungaphuzeki khona, amanzi engekho khona, uthi ngizovula imfula, ngizoyivula la ukhona. Niyangizwa bazalwane? Noma ngabe kuthiwa ukwahlonga sibi, kodwa ngizowuvula umfula. Yinye kuphela into edingakala kuwena. Izinto bazalwane ezingaphambili zisihambisa endaweni enzima, endaweni ebizwa ngokuthi ihlane. Kodwa the Bible says noma ngabe kuthiwa usehlane, but God will open a way. Ngiyangizwa bazalwane? Noma ngabe kuthiwa endaweni okuyona ukwahlonga sibi, kusho amanzi awekho, God will open the rivers. Ngiyangizwa bazalwane? But what is the key? The ready. Ukhiye nje i-readiness. Ngoba omunye umuntu uyathi uma ethi uvulelwe indlela ehlane, ayibuze ukuthi le ndlela ivulwe ubani, ungiholelaphi? Ave ngizothi ngithi ngiyahamba kanti kukhona isigebengu esingicuthele ngale ndlela. Angithi siyezwana bazalwane? That is why it's very important ukuthi lokhu obukwazi ushaye ngemuva, ubese uzitshela ukuthi uNkulunkulu akashiyani futhi akalahlani, kodwa kukhona into entsha ayiqalayo. Uma uNkulunkulu eqala into entsha empilweni yomuntu, kuba nezinto eziningi ezishayisanayo, kangangoba abaningi uNkulunkulu aqale izinto ezintsha kubona bagcine bengakwazanga ukufinyelela la kufanele bafinyelela khona, ngoba akubi lula. Ngithezwana bazalwane, nawe futhi uyezwa ukuthi kuthiwa into entsha. Into entsha mangabe ifika emntwini, ifika engekho familiar with. As a result, ukufika kwayo kuba nezingqinamba nezinselelo eziningi. Uke wathi mayekhuluma omunye okade eshumayela recently, wathi imithandazo yakho le ohamba kuyo. Niyangizwa bazalwane? Indlela idlula lapho udlula khona. Njengalokuthandazela ukuba nalokhuya nalokhuya, musa ukubalekela indlela ohanjiswa ngayo, ngoba indlela ohanjiswa ngayo indlela ekukhiphayo ehlane, ikukhiphela endaweni uNkulunkulu akulungiselele yona. Ake sibambe simengenyana. Ukuba uJesu ngelinye ilanga raises a point that is very important. Luke chapter 5 verse 37 to 39. Uthi akukho muntu futhi othela iwayini elisha ezimvabeni ezindala. Funa iwayini elisha lidabule izimvaba, lichitheke bese konakala nezimvaba. Kepha iwayini elisha lithelwa ezimvabeni ezintsha. Amen. Yes, all the time siye sithi Nkosi dedela amandla akho phezu kwami, dedela isibusiso sakho phezu kwami, khulula izinto phezu kwempilo yami. Sengiphenduka inhlekisa endaweni engikuyona. Yenza okusha. Sikusho lokho, sikusho size sigcine sihluleke ukusho. Kodwa umbuzo omunye fo uma uthi akadedele okusha, kunjani la ezodedelela khona? Kungabe kulungiseleliwe yini okusha? Ngoba iwayini elisha alikwazi ukungena ezimvabeni ezindala. Okusho ukuthi iwayini mangabe lifika lilisha, lithi mangabe lithelwa, lithelwe uma sezindala ziyabhoboka. Angithi siyezwana bazalwane? Ziyadabuka, and ukudabuka kwazo kusho something upon our lives. Ingakho abantu abaningi uNkulunkulu uyayathi mayethulula into zabo bengekho ready, ngithi kwenzakalani empilweni zabo, because it's the readiness that is important. But I'm here to tell you namhlanje kuseni, God is willing. God is willing. UNkulunkulu uyalakazelela, uyafisa ukuthi enze okusha in your life. Kanti wena uphethe ikhiya njalo uma kuzofika iy'vakashi ekhaya, sasishaneliswa, size sishaneliswe ngisho igceke igceke, ngoba uma kukhona abazofika, more especially uma bezofika nokuthile, sasilungisa, silungise size silalele phezu kwakho ukulungisa. Ngithi sizwana bazalwane, ukubona kwesinye isikhathi uthunywe ekhaya, uze ubone ukuthi noma uyabona manje ngikhathele, ngithunyiwe kodwa ngikhathele, uvele ulale khona la uthunywe khona, ngoba kwakwaziwa ukuthi ukufika kwaloko kuzofika kufanele kufike la kuza khona kulungisiwe. Angithi siyezwana bazalwane? Kungenzeka ukuthi uNkulunkulu has been talking to your life, speaking unto your life. since the beginning of the year. Athi bheka ngizokwenza okusha empilweni yakho. But you've never taken a decision of looking upon your and say, what is it that I need to do so that I become ready for the new thing that God is about to do in my life? Ngifuna ukuthi namhlanje ekuseni uzibambezele wena. If you don't make yourself ready to receive, you won't receive. Even though uNkulunkulu eseshilo, ngoba uNkulunkulu u-expecta ukuthi uma esho, you will make yourself ready to receive. Bazalwane, asizenze silungele ukwamukela. Abanye bethu kuyoze kuphela unyaka belinde ukwamukela izinto uNkulunkulu abathembise zona, kodwa they've made themselves not to be ready to receive. But it's the easiest le ngiqale ngazo: khohlwa izinto zakuqala. It doesn't matter who you are here. We don't go by experience, but we go by faith. Lana uhambi ngokuthi ngizalwe ubani emndenini onjani, kodwa la sihamba ngokukholwa. Angithi siyezwana, bazalwane? Khohlwa izinto zakuqala, musa ukuzindla ngezinto zasendulo. Don't ever meditate on those things, because immediately when you meditate on those things, you'll find yourself in those things again. Akekho umzalwane okulindele ukuthi kuyena athi, "No, angiyiphambili, kunokuba ngiye phambili ngiyahlehla." Stop! What is it that you are meditating upon? Yini lo ozindla ngayo uma ulele wedwa ebusuku, uma uhamba? Yini ozindla ngayo? Ngoba leyo nto ozindla ngayo uzozithola kuyona. Uzindla ngani wena? I know that some other people, they believe ekutheni, "No, I need to be prayed for." No, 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 no. Before you go for prayers, think what is in your mind. What are you meditating upon? Because lento izindla ngayo iyona ozozithola kuyona. Angithi siyezwana, bazalwane? Okuthi uma ubelievela ekuthandazelweni, that's good. But ukuthandazelwa kuyokukhipha a minute, then a minute you are back, because wena uzindla ngezinto which are not taking you phambili, ezingakusi phambili, ezingakusi kwingcinaphi yakho, kodwa ezikhumbuza la uqhamuka khona. uNkulunkulu akasisize sonke, and let's know God is about to do a new thing. Awutshela ukuthi zonke uNkulunkulu uzakwenza izinto ezintsha, uzakwenza izinto ezintsha. Sengifuna ukuthandaza, ngifuna ubambe into eyodwa, into entsha uNkulunkulu aready ukuyenza empilweni yakho will take you to your destiny. Into entsha izokusa la kufanele ukuthi ube khona. The Bible says in Jeremiah chapter 29 verse 11, ngiyayazi ngicabanga ngicabanga ngawo. Angithi sezona, bazalwane? Abese yabala ukuthi ngicabanga njani. uNkulunkulu afisa ukuyenza will take you straight there. Ukuba uphumelele kahle, ugcwale ithemba, ube nekusasa eliqhakazile. But what is your mind right now will always take you back, will always take you back, will always make you stagnant. But abantu bejabula bethi, "Look at what the Lord has done," wena kube sengathi ayikho into uNkulunkulu ayenza empilweni yakho, kanti ikhona ayenzile in the spiritual realm, ukuthi wena ukwazi ukuyibamba kwelenyama ngoba you are not ready. I'm here to tell you, be ready. Make yourself ready for the new things. Zenze ulungele ukubamba izinto ezintsha. Awukwazi ukubamba ezintsha usabambe endala. Dedela endala, ubambe ezintsha. Asibambise izandla zethu. Kodwa ngithi mina, nonke njengoba nikhona la, okudlulile kukusizile in the past, but it can't help you in the future. You can share to others so that they can also pass there, but for you, stretch yourself unto what God has prepared for you. Zelulele kulokhu uNkulunkulu akulungisele khona. Uma ngase bengase kuthiwe siba nalo mqondo, besingeke sikhathale, besingeke sizizwe ngase siphela amandla endleleni, ngoba besizokwazi uNkulunkulu at all times uhlale e-ready to give us new things. Angithi sezwana, bazalwane? To make for us new things. Therefore ngizothi kuwena, sengizothandaza, make sure that you forget about the former things, but you take yourself, you move with God through faith unto the new things that He has prepared for you. Baba, egameni likaJesu.